Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethwe ikhanda. Ucishe walahlekelwa impilo yakhe umdwebi wakuleli uDr Esther Mahlangu. Lokhu kungemumva kokuthi kungene umlisa ongaziwa emzini wakhe wabe esemhlasela. Amaphoyisa aseMpumalanga athungatha umlisa ongene emzini kaDr Esther Mahlangu. uDr Esther Mahlangu ulahlekelwe isibhamu sakhe kanye nemali engaziwa inani layo. Kubikwa ukuthi lesigameko senzeke emzini kaDr Esther Mahlangu esiyabuswa ngakamhlanga eMpumalanga. Ngokombiko wamaphoyisa athi uDr Esther Mahlangu ubeyedwa ngesikhathi kwenzeka lesigameko. Ubethi ulungiselela ukuthatha isithongwana sasemini. Ngemumva kokuvala zonke izicabha, uthi ubone sekunomlisa ngaphakathi endlini yakhe. Uthi lo mlisa umbambile wamshaya ngequpha ebusweni. Ubese embopha izandla ngentambo, wamqinya waze waquleka. Amaphoyisa aqhube athi uDr Mahlangu ubengasikhumbuli lesigameko, kodwa ngemumva kokubuya kwengqondo ube esekhumbula ukuthi kwenzakaleni. Athi ngemumva ukuthi abuye lengqondo, ukhumbulile ukuthi kube nomuntu ongenile endlini wapequlula yonke indawo. Nesibhamu sakhe besidukile kanjalo nemali ebintshontshiwe kwi-safe. uDr Esther Mahlangu uthole umkhuzuko ngemumva kokuthi ashawe ebusweni. Ube sevula icala epolice station yasesiyabuswa lapho amaphoyisa evule khona icala njengoba kusathungathwa umlisa namanje. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba likaDr Esther. Sicela ukuba ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.